kakhulu. Uhlezi esihlalweni sakhe esiphezulu nesiphakeme. Usila wengubo yakho ugcwalisile ithempeli, uNkulunkulu wethu ongcwele. Izululise isihlalo sakho sobukhosi, mhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho. Udalile kona konke ngalo izwi lakho, uNkulunkulu wethu ongcwele. Njengalokhu Mose ayiphakamisa inyoka yethu usehlane, kanjalo nendodana yomuntu kumele ukuphakanyiswa. Phakama uNkulunkulu wethu ongcwele, uhlezi esihlalweni sakho esiphezulu nesiphakeme. Athi uyizayo ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya, ngayibona inkosi ihlezi esihlalweni sayo esiphezulu nesiphakeme. Usila wengubo yakho ugcwalisile ithempeli. Uthi njalo amaserafa emana ememeza ethi ungcwele, ingcwele inkosi yenkazimulo. Sawubona Thusi, siyabingelela kuwa amazulu nakulesi sikhathi ngegama lika Jesu uKristu inkosi yamakhosi. Bayede uNkulunkulu wethu ongcwele, bayede libo labakholwayo, bayede Jehova wemikhosi yonke, bayede Jehova Palperism. Nabhekani nathi udle lisusizo zehlabathi, bhekani nangu Jesu. We worship you Jesus. Nakulesi sikhathi ngegama lika Jesu Kristu inkosi yamakhosi ebusa manje naphakade. Singahlala phansi bazalwane. Endaweni ephakeme Nkosi sephezulu.
Amen. Hallelujah. Ngiyathanda nje bazalwane ukudlulisa ukubingelela kwami ngicela siphakathi sonke. Sishayele umoya ongcwele izandla ekhona phakathi kwethu. Shaya izandla shaya umoya ongcwele. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. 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 Amen. Ngiyathanda ukubingelela bazalwane. My father was an apostolic. Unkosi ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Ngempela nayisikhobela izandla ezinkulu bazalwane. Oh, hallelujah. Siyabingelela prophet ngokukhethekile. Ngiyacela nje uma kungenzeka ibandla umshaya izandla prophet. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ngiyathola ukubingelela bazalwane ngo first lady ekhona phakathi kwethu bazalwane simshayele naye izandla. Sengiyayibonga lezi khala bazalwane ekhaya. Amen. Sisuke zinkulu bazalwane kade zinamandla lezi ezinto kakhulu. Hallelujah. Ngiyele bazalwane uPostoli uGwera ekhona phakathi kwethu nomama uPostoli uGwera siyabingelela. Sibingelela uPostoli uTembe umama umfundisi uTembe. Siyabingelela bazalwane. Hallelujah. Ngibingelela bazalwane 5 ministry large ngiyangikwazi ukusho lokho namhlanje bazalwane. Ngiyathanda ukubingelela umfundisikazi uMhlazi ekhona phakathi kwethu. Amen. Ngiyacela simshayele izandla bazalwane. Siyabonga simshayele izandla. Sibingelela bazalwane umfundisi uThiyane ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Sibingelela umvangeli uMthembu ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Sibingelele bazalwane umvangeli uMhlongo ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Usayikhumbula njalo umvangeli ukuthi eqeda kudrodla umshayelanga izandla kakhulu bazalwane. Ngiyacela ngishayele Hallelujah. Bazalwane babuzwane ngiyabingelela futhi uNjabulo babumlondo ngiyabingelela. Hallelujah. Last part bazalwane ngibingelela mfowethu umvangeli uThiyane ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Lelo mama yintombi insizwa nosonto sikole. Hallelujah. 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 Ngithalama ukuthi ngikhohle ukubingelela our worshipers. Abakithi abakhethekile sinayini ngaphandle kwenu. Hallelujah. Ngiyacela nabo sibashayele izandla thusi. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah is the highest praise for Salon. Hallelujah. Okay, so Peter. Ifuna ukuthi insizwa nobaba beshaya amakhwelo mama bekikizele iyouth isikime
ready? Ngapha ni ready? Hallelujah! Ngisahleli phansi nje bazalwane, umbopho nilesohlala. Nizosho hallelujah bazalwane. Hallelujah. This was my prerogative as an MC bazalwane. Ukuthi uma ngithi jump nithi how high bazalwane. Nizosho hallelujah nisukume.